namagezi amahle asihloko sithi isiphiwo sami. Indlela yokuqala ngizogijima ngama-backing njengenjwayelo. Indlela yokuqala kuwona ama-backing izodlala ereyidweni, ngiyidlala-ke manje. Indlela yesibili izoshaywa yimina. Awubafwecanganisa inhliziyo yenganumona uma wedukisona. Awubafwecanganisa inhliziyo yenganumona uma wedukisona. Awubafwetshehlisanisa inhliziyo yenganumona uma wedukisona. Yenganumona uma wedukisona. Yenganumona uma wedukisona. Sungazubulala umuntu ngenxa yesiphiwo sakhe, ekugcineni kade uyayisola mfowethu. Sungazubulala umuntu ngenxa yesiphiwo sakhe, ekugcineni kade uyayisola mfowethu. Sungazubulala umuntu bulalela isiphiwo sakhe, ekugcineni kade uyayisola mfowethu. Awubuyisela umona, awubuyisela umona, awubuyisela umona, awubuyisela umona. Sungazubulala umuntu ngenxa yesiphiwo sakhe,